Siyathokoza kulokula kulonde kubusisa kama kupastoring channel inflick inamba seso kuphela sibona ineksector fefamba kuma calls not WhatsApp not my SMSs bingelela chaza igama buza into oyibuzayo ungangibuzi igama abantu bayafuna bebuze beligama engathi mhlobo bafuna ukungisiza ngokuthile angazi ukuthi umuntu mina ofona uyena oyichazayo so sibheka la udouble lika Siphokazi Mbanje uthi sawubona pastor sicela ubuza la uma kuphala la kuphekwe kubaswe umlilo edaweni endlini kuphekwe ngebhodwe nemlenze emithathu asistofini kuphekwe ngesosipani elikhulu ujeqe ngiyabonga so yini ibhodwe lesi ename lenze emithathu is a 3-legged pot they were cooking with 3-legged pots or no with a 3-legged pot emlilweni endlini also there was a saucepan I don't know sauce pan or with a pan kupheka ujeqe uthi ke uyabonga yini ujeqe is a steamed bread ngesingisi ngiyacabanga abanye bathi umbhako ngesizulu abanye bathi ujeqe ngesizulu abanye bathi idipapata ngesitswana abanye bathi ke irostile ngesixhosa ngicabanga if ngibhedile kunenkinga so number 1 ngokujwayelekile lapho uphupha ujeqe kupha wesithathu ngoluhle kakhulu uma ubona lungasho inhlanhla nobusiseko kusezofika kuwe kungekudala Genesis 18 verse 6 uAbraham waphuthuma ke etendeni uSarah wathi ke sheshisa ukuthatha amaseya amathathu empuphu ecolile uxove wenza amaqebelengwane ka number 2 ngokwesintu bophupha ujeqe kupha oluhluma ubona osolusho nesidingo sokuthi esiphuthumayo sothi ke wenzele idalo zakho ukudla wenze iladi wenze umsebenzi wesintu it depends on your choosing 3 kwesinye isikhathi uma uphupha ujeqe kupha oluhluma uphekiwe luyasho ukuthi uzobusiswa ngemali noma ngencebo noma ngensiza zokuphila unoma uphila ube nempilo enhle nenhlala kahle Samuel wesibili chapter 13 verse 8 wathatha inhlama kwayiqova wenza amaqebelengwane phambi kwakhe wapheka amaqebelengwane 4 ngokwesintu uma uphupha ujeqe kupha oluhluma uphekiwe ngokwesintu lonto isuke isho ukuphuthuma wenze iladi noma phuthuma wenze isithebe noma phuthuma wenze umsebenzi wesintu noma phuthuma wenze ukudla kwedalo 5 uma uphupha ujeqe kupha oluhluma ukudla esikheni esiningi lokhu kusho ukuthokozela isibusiso ukuthokozela inzuzo ukuthokozela incebo noma umvuzo okuyikhandla kwakho 6 kwesinye isikhathi kuma uphupha ujeqe kuba uPaul uma udla kuba ngabuye kukhombe nje ukuthi kade udliswa futhi kumele ukhuleke ngamandla noma kutholwe usizo lwabelaphi 7 kwesinye isikhathi ke uma uphupha ujeqe uphawu olubi modlo abantu abaningi luyasisha isifo esingahle sehle kakhulu azima ukuthi ade lidla lapha nishibane kudlona ngenyama yenkomo number 8 kodwa futhi uma uphupha ujeqe kuyaba uphawu luhluma udliwa yiningi osolisho isidingo seladi isidingo somcimbi noma soke kunomcimbi ozokwenzeka noma soke kumele wenziwe weyidalwa yabona noma nje umcimbi ke ngabe umshado noma bini suke izokwenzeka uJeremiah 44 verse 19 lapho ke sesishisela inkosikazi yezulu impepho sithululele umnikelo yokuphuza siyenzele amaqebelengwane nesithombe sayo sithululele iminikelo yokuphuza ngaphandle kwamadoda na so asivale ngelithi kuma uphupha ujeqe ngabe uPaul udle futhi uma uqova lokho kungasho ngakhomba ukuba nemali yanele yokusiphilisa kuba nencebo yabona kodwa futhi kuyasisha isidingo sokuthi wenze iladi noma wenze umsebenzi wesintu noma umnyangathi wenzele idalo zakho ukudla siyabonga besibheka ujeqe be blessed